Zolomnyama ndlela zimhlophe ngiyakhuleka kunina nazi-ke indaba ey'thinta isintu ithinta abaholi bendabuko noma abalaphi bendabuko sivakashele udokotela la umlondi wakadlamini ongumelaphi bendabuko usenza amakhambi esintu okwazi ukuthi ecebise ngento ethinta isintu. Simelele dokotela. Ngiyabonga kakhulu msakazi umoya ehlelweni. Namhlanje lena nje ngifuna sithi uyishomba kanye le indaba eyithinta futhi isintu ukwazi ukuthi silekelele umbukeli lapha ekhaya akwazi ukuthi naye ebe nolwazi ngoba bathi kuze sikwazi ukunqoba ngisho unqoba ngenxa yolwazi suke sinalo esinalo esandleni. So namhlanje ngifuna sibheke la udaba lwezilwane. Kunomuntu uthola bayamkhafula bayamphephetha akalali ebusuku njalo uma ushona ilanga nje akalali uyaphupha uvuka ejulule amazinto kunezinto ezimlonayo. Ngifuna ube ukuthi into ezinjalo niyakwazi ukuthi ningabalaphi bendabuko nikwazi ukulekelela abantu abaphonswa ngezilwane. Msakazi ilwane into lekhona kakhulu futhi umsakazi. Ilwane kahlahle ziyakhona ukuthi zishayeke futhi ziphele. Ilwane kuyenzeka umunye umsakazi umunye umuntu aphupha adla. Uyabo kusokuyizilwane lezo umsakazi. Uphupha mhlawumbe uyadla ebusuku emaphusheni, uphupha uyadla ebusuku. Kwenzeka umunye aphuphe ngathi khona into emhlinyayo la entanyeni. Konke lokho yilwane lo. Kuyenzeka ke sometimes ke umunye umsakazi kugijima phezulu kwamathayela kuthi khona into ngathini ngibekise nje njengamagundwane agijima phezulu kwamathayela. Sometimes omunye ezwa ngathi kunesihlabathi abasifuma phezulu kwamathayela komba ukuthi ilwane lo konke lento leyo zehlukene kaningi kahle. So izinto ezinjalo udila nazo kanjani ukwazi ukuyixosha ilakhaya noma la emzini la kulelo sokuhlala kuwo? Kuyenzeka okay ungasithola ke mhlambe ngokushunqisa ushunqise lapha phakathi endlini yakho lolala khona mhlambe kusemchashweni mhlambe kusekhaya mhlambe kukini yonke lento le yabo uyakhona ushunqisa or uchele lapha phakathi ebaleni futhi yabo ngase emchashweni ukukhona ukuchela ukukhona ukuchela emchashweni kodwa uyakhona ukuchela kuphi lapha phakathi egamabeni lakho yeah ushuthi nje ukuthi umuntu ehlushwa ukungalali kahle ehlushwa amaphupha amabi ukuthi eze kini nimnikeze isichelo nimnikeze lento ezoshunqisa emva koloko uhamba kungabuyi kwezinto kuyofika kushela umnikazi wakho ukuthi kubi le kuyabhedela lebo sithume khona kubi no kuzwakele. Uma ngezeka uyasola ukuthi bayakusola bayakuphonsa ngamafufunyana noma ngezilwane kunezinto ongazizwa kahle hamba ebaleni izigi phekuzini wathi amagundwane ngathi amakati okunye khalakhala eminyango ukhalisa kwengane ngamakati nisolotha amakati niyazi ukuthi kanjani umuntu engafuna niye kuyena udokotela la umlondi wakadlamini okwafike nilekelele nisize noma benikuphike nikwazi ukuthi nifike la asebenzela khona dokotela bakuthinta kuphi? Bangithinta enombolweni 8082 84 38 bese 30 egcineni. Kuzwakele. Sibonge ukuthi uthathe ithuba wakwazi ukuthi usibukele. Engathi ke impilweni yakho kungahamba kahle okuhle nomusa ukulandela igama mina ngokulala Enoki. Bayatanki.